Kwenzakala nje la. Kufanele kube no-10,000 ndoda-ke ukulokhuzana wokukhokha. Uphinde uhlawule ubuyise no-half wey'nkomo zami bese uyamthatha lo nkosikazi kube wakho. Hayi ngisize bafo size phela. 10,000 mawuno-10,000-ke kwengifona ngithi ungasizakala yini. Asibingele ababukeli bayi-Black Live TV igama noNhlanhla Misimamelo wakaZondi namhlanje silona endaweni yaseMayville sithenje saphuthuma sazozwa-ke ukuthi kwenzakalani izinkinga zomndeni season 2 lo sikona nje namhlanje asike singene ngaphakathi sizwe ukuthi ubhuti lo sibizile ngokuphuthuma ongaka ngabe usesibizelene sesijaha kanje asambeni sengaphakathi. Kuhle ukulalela. Angithi Hayiboma abagqokile. Umdala. Hayibo. Utsheno ingane yabona manje unjani? Hayibo. Hayi zami bafuzama. Hayi bafuthu uzama nje njengendoda kodwa baba. Kodwa Yo babukeli be-Black Live TV sesifikile ke namhlanje umuntu into ayibonayo ke namhlanje into engajwayelekile kakhulu kodwa-ke sizozwa ngobhuti ukuthi kwenzakalani ngempela lento eyenzeka la ngaphakathi njengoba sesifica-ke nomphakathi usugcwele ngaphandle sebebukela into eyenzakalayo esishaqisayo kodwa-ke umuntu ongasichazela kabanzi ngalolu daba ukuthi kwenzakalani uyena ubhuti osibizile bhuti ngicela ukuthi uchazele ababukela emakhaya ukuthi kwenzakalani bese nizamile mhlawumbe ukuthola i-ambulance noma nafonela amaphoyisa njengoba kwenzeka lento eyenzakalayo la ngaphakathi. Sister ama-ambulance besingakazama ukuthi sizamele ukuzamfonela umkhonyathi usemsebenzini yena ade ngiphazanyiswa so nangibona ukuthi solution ngathi sama ngifonele nakuqala yabo ukuthi mhlawumbe ngingakwazi mhlawumbe ningisize before ukuthi sifone la ambulance namaphoyisa yabo ngoba lento nami ngathi wena ubafoni kade ngimkhuza ngafazi wabantu ukuthi ayeke lento ukuthi izongena enkingeni so nami ngithi sengifona sengitshena istory so nami ngabona ukuthi ngoba nginayo into engayenza ngcono ngifonele mhlawumbe ngakwazi ukuthi nisize yabo. Oh umuntu amaziyo vele onomuntu wakhe amaziyo. Ya umuntu nje wasendaweni nje umtshontsana nje neinto yasemhlabeni nje ezenzakalayo. Ya so into eyinkinga singathi singathi singenza kanjani ukuthi kuphumakale kule nkinga le esikuyona. Yazi nathi namhlanje bengalona usuku lokuthi sisebenzeni sifola nje sise officeini siyaphuthuma sithaya samsobheka ngoba nawe ususho nje ukuthi isitori sakho siyaphuthuma namhlanje. Sister ngikuphula ngenele emlomeni so yasaxolisa ukunifonela nomsebenzweni kodwa besacela ukuthi nisisize lapho ukuze nathi sisizeke nathi yabo because mhlawumbe ubafo uzoyibona iphutha lakhe egcineni ukuthi ngokade ngimkhuza ngalento la kezo so luke yenza ngenkani so umuntu ukhola ngokubona nawe yazi ukuthi abantu banjani ukuthi umuntu usamtshena akezwa ufuna ukuthi azayibonele yena ukuthi kwenza kanjani so sister ngiyaxolisa ukuthi sinifonele ningasebenzi. Alright so manje singakwazi ukuthi singene ngaphakathi sibone lento eyenzakalayo noma mhlambe yona ngazi bona singazama ukungena wona ukuthi mhlawumbe kuzongeneka nisibone ukuthi kwenzakala kanjani yabo ngoba vele phela bambathile yabo. Mina phela ngikaze ngiyibone leyo nto ukuthi iqiniso ngempela ngihlezi ngizwa kuthiwa abantu bayabambeka noma bayabhajwa if elale nomunye umuntu so ngiyacabanga ukuthi nababukela emakhaya kumele bayibonele. Ya kumele bayibone nami bengiqala ukubona lento eyenzakalile nami ngihlezi ngizwa so ukuzwa ngabanye abantu ngcono ukuthi ukuzwa utshene ungazi into yenzeke kuwena so into hlehla uba futhi asimbonisa bafika abafazi abantu na umfazi wakho akezwe uyaqhubeka so sekuzokwenzakala so ungasifani ungaboni lapho sesicela nimsize kulento inkinga ayiyona. So uthuzamile ukufonela umkhwenyana lo. Ngizama ukufona umkhwenyana nje sasemsebenzini yazi nakhona ukuthi unolaka nawe uma ngichaza izamchaza istory. So njoba omakhelwane nje sebegcwele bebuka yonke lento eyenzakalayo kwamina sengishawe ihloni sister angazi into ezenzakalani le. Njoba basendaweni futhi labantu babili. Abasendaweni ihlazo lodwa nje lele wenzakala ngayo. Ay asike sizama ukungena ngaphakathi mhlawumbe umlaleli akazi nanosikhuluma ngani ngoba nami ngifuna ukuyibukela ngiyibonele ngiyabona ukuthi abantu bayakhala ngaphakathi but ngifuna ukuzwa nami angifuni ukuzwa kuphela ngifuna ukuthi ngiphinde ngiyibonele
asike sizame ukuthi singene ngoba nabaphathi bami bangenile ngaphakathi. Hayi singangena sistere ngaphakathi Okay. sibabone. Kwenzakala nje la. Kufanele kube no-10,000 ndoda-ke ukulokhuzana wokukhokha. Uphinde uhlawule ubuyise nowafu wey'nkomo zami bese uyamthatha lo nkosikazi kube wakho. 10,000 mawuno-10,000 ke ngifone ngithi ngasizakala yini. Babukeli bayi Black Life TV, luckily ubaba sikwazile ukuthi simthole Nkosi yami lapha emsebenzini ngoba isimo esibhekene naso njengamanje sibucayi ngalendlela emangalisayo and bekudingeka ngempela ukuthi egcine sefikile la akwazi naye ukuthi azoyiphendulela nokuthi uyena umuntu ongasiza le situation esibhekene nayo njengamanje. So sithe asingesikwazi ukuthi simdedele engakachazi njengoba sithe simlandile nje emsebenzini, sithe akeze azoyichazela naye ayibonele into esiyenzakalile, ayivumele ngomlomo wakhe ukuthi uyena owayenza lento ukuthi yenzeke. Sabona baba njani? Siyaphila njani? Sikhona. Baba ngicela utshela ababukeli ukuthi ubani igama nanokuthi ke nje uqhamukapi ukuthi why kahle kahle sila nje ubusubonile lento usuyibonile lapha endlini. Ngulindo kohle wakho lo sengiphuma endwedwe ngokuhlala la ngize ngokusebenza ngoba ngilana. Yabo. Alright baba. La uze ngokusebenza kusho ukuthi uqashile noma ngiqashile ngokubona nje la lezi ndle sihlala kuzona siqashile sonke. Alright. No sisi lo uqashile naye? Ngiqashe naye. Kodwa ngasuka naye emakhaya kade umakoti. Wasuka naye le emakhaya ekade umakoti. Ngoba nami benginqane kulongithatha abantu abaseceleni. Yabo ngoba ngingazi imali igcina ingasafika ekhaya so ngathi ngicona ngilandena kube uyena onginakekelayo ngilungisela nezinto mangekho. Yebo. Alright. So manje ukulokhu kubambana lokho kukhona njengamanje usise setholala nomunye umuntu khona okwaziyo ngakho noma ungaphawula ngakho. Yebo hayi njengesizulu nje indoda fanele uyoqinisa umuzi wayo ngahamba nami ngaye endaweni ngakwazi ukuthi ke ngithola umuntu ozongilungisela. Yabo kodwa kona ke noma ngathiwa bayalokhuza bayasizakala. Ngeke kuze kube ngeke baze bahlala isikhathi eside. Kanjani manje? Ngoba ilumbo leli noma ngabe sebededelene lizobe lisasebenza lisabadla ngaphakathi bobabili. Okay, ngicela ungilandise ukuthi wena lento wayenza kanjani, uyenza kubani, ngasiphi isizathu? Inhloso yakho bekuyini? Ngahamba ngaya kaMhlaba yalingana ngayenza khona ngokuthi vele ngangingasamthembi yena umama wekhaya ngangilungizwe ngamahlebezi kodwa ngingenayo ishow so ngase ngewase yangitshela komunye umngane wami ukuthi akukhona baba ngamthola ozowenza ukuthi ngiyiprovele mina. Yabo nakho kuyeke manje ngoba sengiyibambele shuthi ziyasebenza into zakhe lo wawo. Okay, so ubaba ngale nkathi ekwenzela la wathi vele bazobambana. No kuzobe into ukuthi bayabhajwa ndawonye abasahlukana. Yebo. Wasethi ke uma subatholile iyona iphindlela ozisizakala ngayo ngoba phela manje nakho usubabambile. Hayi ukuthi yena ahamba ekubo. Into angenzelana ukuthi nje bangilokhuzele bangikhokhela inhlawulo at least okubuye noma uhalf wamalobo lami bese ke eyahamba yena la ekhaya bobabili nje bahamba basuke baphume baphele la. Shothi usho ukuthi wena usamdingi. No hayi sengi right ngaye. Usuya sekuhlukana kwenje unwabe. Yaba sekuhlukana kwethu. So usho ukuthi mhlawumbe ayikho enye indlela engenzeka ngayo mase kuthi uyayixolisela noma mhlawumbe sekhokha leyo nhlawulo ubuyelana naye njengoba kunkosikazi wakho. Ukuthi kuyafana noma ngayikhokha vele ngeke asaphila isikhathi eside bobabili nje. Kanjani manje? Bazohlala isikhathi esincane bese beyahamba emhlabeni bobabili. Imaki uneshow yaleyo nto noma into? Angineshow. Okay. Imaki wayithola phi leyo vele meku kanje ukuhlala isikhathi esincane noma uhlala isikhathi esincane mangabe seniqaqiwe nje asibe sisaba side isikhathi. Yho. Shuthi nje manje vele sebabantu
dlule emhlabeni. yabo sokungcono ukuthi kwenzeka lokho vele abasekho la eduze kwami. Yo. Mhlambe wena baba umuntu wayekusizile njengamanje ukuze basizakale uzokwazi mhlawumbe ukuthi umthole akwazi ukuthi abasize njengamanje akwazi ukuthi abaqaqe. Yes ngamthola kodwa fanele ibona abazokhokha fanele bakhokhe leyo mali le engangikhokhile. Mhlambe imali nje 10,000. 10,000 malini? 10,000. Oh 10,000. Yo. So yona mali wena manje efunakalayo 10,000 ukuze ulokhu njani kusolve kalele inkinga le ekhona njengamanje. Yebo. Njoba manje kukhona umakhelwane nabantu and kusekujaldini lakho la nani mekuthi lo 10,000 awukho manje uzowenza lana. Uzoqhubeka ulale nabo njoba bebambekile. No hayi ngizobayeka kanje should bafanele bawuzame baze bawuthole mabengenawo namangazi should bazohlala kanje. Bathi kuzolalwa phi? Iyona ke inkinga leyo. Yabo kodwa uthi kubhekene nenkinga. Ngibhekene nenkinga enkulu. Kodwa ngcono ngoba sekuyiyona solution le. So mengase kuthiwani manje futhi uthola umunye umfazi ungamenza the same thing leyo wenze wona noma? Yes iyona ndlela ezisho ukuthi ukuthi yabo ngibambe uma ukuthi ugangile. Eyokuthola iproof. Mhlawumbe ayikho nje enye indlela. No. Kodwa mina baba ngibona ukuthi bese besifundile isifundo ngoba lento eyenzalayo ishaqisa umzimba ngempela. Nanokuthi njoba senisibizile nathi njengabantu abasuke bezosiza. Even though singanayo nathi lo mali ukuze sikwazi ukuthi sisize kodwa ngicabanga ukuthi bona sebesifundile isifundo nanokuthi ke futhi enye into ekhona njengoba usugarantela nawe kangaka ukuthi labantu bangase badlule emhlabeni. So ngicabanga ukuthi mhlambe for now kube khona usizo abalitholayo noma kube khona ukukhulumisana phakathi kwale nyanga mhlambe yakusiza oyishoye kaMhlabi yalingana noma indlela ukuthi sikwazi ukuthi sikhulume nayo. Ayikho mhlambe ukuze kusolve le nkinga ekhona njengamanje njengabantu esikhona nathi sosiza. Ayikho into engingabasiza ngayo. Yabo ayikho into engingabasiza ngayo ngoba kuyafana vele mhlambe nje emva kwa 2 months vele bazobe sebazoshona. Sesisho ukuthi ke nathi ukuze sinjengoba sesifikile ngabe ukuthi sifikele izelele kube ukuthi mhlambe khona isikwenzayo nokumncengela asisho ukuthi nibelane asisho ukuthi nawe ushintsha umqondo but sesenzele ukuthi manje ke njoba usuyazi vele ukuthi watshela ukuthi lesimva isikhathi sincane bazobe sebeyadlula emhlabeni just ukuthi ekusizakale njengamanje kule nkinga ekhona. Mhlawumbe sebengamfonela ke bakhulume naye bezwe kuyena kodwa ngokwazi kwami alukho usizo olungaba khona. Nami ngicabanga ukuthi mhlambe yena njengenyanga khona ezinye izinto angasazenze noma mhlambe engase lazi ukuthi khona mekuthi aphuthume eze ngapha azolungisa lenkinga le while nakhona sisalindile abantu bama-ambulance namaphoyisa. Okay ayikho inkinga singazama ukumfonela. Bawukele bayi Black Life TV njengoba besenzile ukuthi isigameko sanamhlanje sikhulu kakhulu ngalendlela emangalisayo inkinga zomndeni lezi season 2 sitheme sifika nje la ekhaya sayithola kwinto emangalisayo kodwa njengoba besenibonile nani silindileke futhi nala abantu beambulance namaphoyisa mase siyezwa futhi ukuthi ke inyanga le eyeyaka uMhlabi yalingana ingakwazi ukuthi isize noma ingale noma naye kuzomela ukuthi iphuthunyiswe ize ngapha asazi kodwa ayikuthiwa ke alikho lishona nganazo ezalo namhlanje banibonile sishaqekile. Pause phela. Nilindeleke upart 2 wethu uzobe usuyeza sesibona kahle ukuthi kwenzakaleni asazi no mhlambe lo part 2 nje besho nobaba ukuthi uyaguarantee ukuthi nje ngekuphela isikhathi eside besaphila asazi noma sofika besakhona noma kuzobe kwenzakalani impilo ke asiyazi ke kodwa nathi kodwa ke part 2 is coming when kumele uyenze ukuthi uhlale kona ke Black Life TV. Please do not forget to subscribe to our YouTube channel yethu and follow us. Babukele ba Black Life TV ngicela ukuthi samsongena ngaphakathi sifisa ukubona ukuthi kwenzakalani mina I can't wait njoba sengishiye nase office but cela usitshengise ukuthi kwenzakalani. Hayi leaders sina ngeke phela sikwazi ukungenela singazi khona wenze njani manje. Woo we sihlangene nalo lona lelo hayibo so yazi engathiwa kanje kuzwanzima sanibonani
Hayibo. Hayibo. Bengazi ngithinta. Engathiwa nini into enje. Bhuti. Sifuna into ngasisiza nje. Hayibo. Abafuna uzwatha ngikukhuza baba. Awuyikhuza siyayeka abafazi babantu. Uma ingane zakho uzothinile namasunje. Hayibo nje abantu begcwele la eminyango. Bonke abantu phela bagcwele la eminyango. Dika mina manje la kugcineni yabo wona. Hayibo. Manje bhuti kubhlungu vele noma kwenzakalani? Ima ukhuluma nomamelo weBlack Life TV kuthiwa sokusiza. Manje kwenzakalani kubhlungu noma? Akubhlungu le ndoda ithi ufuna u10,000 ukuze ilungiseke lento. How? So unyaka u10,000 kona uthi singasebenzi nje thina sihlalele sizokwazi usekhaya siyasafarisha. Hayi bafuna amaluzama njengedoda kodwa khulileke ngikhona ngokwakini zokusiza. Uzomnika u10,000 wena? Uhlanganisa ukuhlanganisa naye. Hayibo. Ngoba nginawo noma ngisebenza. Sizama ukuhlanganisa ngendlela ngoba le kumele phela basizakala phela ekugcineni. Manje usisi yena wasethula kangaka. Hayibo khona namakhondom. Hayibo khona namakhondom Manje imaki njengoba ni lokhu nje lesenibambekile nikhohliwe ukusebenzisa condom. Angikuzwa yakhuluma usisi Sikhohliwe. Onikhohliwe. Hayibo guys nawa nje ade khona la nawa ungafica la nawa ngocosha la amanye phansi. Besekushesha. Angizwanga? Besekushesha. Hayibo uthi besekushesha guys. Imaki manje nizowenze njani ke bafethu njoba kunje? Abantu bayabuka eminyango siyafika kugcwele wonke umuntu la eminyango. Ambulance ithatha isikhathi sayo amaphoyisa so ithina sifike eqala. Manje kuzowenzakalani ngempela? Nathi asazi kodwa sekunesikhathi lento sibambile sifuna ukuphuma nathi lento. Bafuna ubona uza uma ngikutshela inkinga yakho yabona kodwa manje sonjani manje dika mina manje egcineni sabo. Kuhle ukulalela. Angithi Hayibo ma abagqokile. Umdala. Hayibo. Utshene ingane yabona manje sonjani. Hayibo. Hayi zama bafuzama. Hayi bafuna uzama nje njengendoda kodwa baba. Kodwa uphinde bafuyenze lento le. Nangelinye ilanga isifundo sakho sifundile wona. Imanike. Manje wena sisi why wenza into eyenza ngoba phela ngizwe engathi unkosikazi womuntu and umuntu wakho ufuna imali. Sis angazi ukuthi kwenzakala kanjani. Bone sekwenzeka. Ubone sekwenzeka? Yebo. Akuyona indoda yakho le ufice nawe ubona usula nje. Yebo ngasho njalo. Uyibona usula Are you serious? Ngizwa kahle noma? Yebo sisithi izinto ziyenzeka nalokho sosekwenzeka. Imali yenzeka ukuthi isimili kinga kawunazi isimili angithi. Isimili awunazi buka manje egcineni nabothi manje kwenzakalani manje. Ithini manje sixazulile lento eyenzakalile manje. Muli iqoqe ngenisithami iniqoqe. Uthi usisi ubone esela kodwa akasasho manje ukuthi umuntu wakhe vele. Bedakiwe yini? Yini budakiwe sister? Cha besingadakwa. Pho ukulisa ama drugs akuqombo ubonisula endlini. Ukuthi ngoba nisimila unaso angithi. Phela sisifanele ukukhuluma iqiniso ngoba istatement sokuqala emaphoyiseni njobeza kufanele kube isona. Indoda yakho le noma kuyona indoda yakho. Uyacheata noma kwenzakalani? Angichisi besithi sakanga. Beniqala ukulala? Cha besingaqala ukulala. Pho manje banithi nyaka kanjani kodwa uthi awucheat? Into bese sijwayele ukuyenza besingazi ukuthi uzonzeka kanjeni. Seninesikhathi nilalana. Manje ke inzima ke le ndaba oba namaphoyisa nawo athi asendleleni. So asazi ukuthi kuzokwenzakalani. And kuthiwa lento le fanele ikhishwe ngemali. And nizwile ukuthi engazi ukuthi isikhathi senu sokuthi niphile soninciphela njoba. Kwenzeka nje. Hayi besingakezwa sisi. Uphuma kule nto ke. Niyafuna manje ukuthi nihlukaniswe. Ngoba manje ubhuti uthe phela hayi akasadingela lutho futhi ezohlanganisa nawe sisi. Manje wena bhuti ubone nini uthi akuphumeki? Hayi sekunesikhathi ana.
Hayi. Okay. Bekunjani? Ngicela nomba ungasisiza sinike le mali siphume kule nto. Ucela umuntu ozokuboleka 10,000 manje masinyaphuma. Simbuyisele. Singambuyisela. Ukela ngani nje ungasebenzi nje. Abo manje amasembo sifake kona manje. Tozothiwani le. Nesami ingane noyilalela ingane nginikeza amakhanda aqinisa ukuthi nibadala. Mase nitshene nisani nize ngengane. Yabona manje ingane manje kumele kusize manje ingane. Kodwa kuya ngizozama bafu njengendoda. Manje nawe ubuye umzwele ubuye umthethise kodwa asazi kodwa ke bhutike ke wena vele nawe unawo umuntu wakho uma ngizwa kuthiwa noma wengane manje uma wengane uzothini? Hey angazi kona naye I'm sure uzophatha kabi kule nto le. Ngoba phela nabo makhelwane sebephumile la ngaphandle. Sibonile umakhelwane. Sibabonile wona. Belibele befika bengena akekho. Siza umeso kanjani? Benze njani bafike babuke nabo badlule. Hayi asithembe ukuthi nizokwazi ukuthi nisizakale bhuti. Hayi asambeni.